Siyahamba emzini wakhe.
isango la. Isango lephi? Yilo leli. Phuma ngaphandle ibhokisi kwesango. Ungenzela konke. Ungaqalaze Beka isango. Ungenzela konke. Shona ngale flathead phela phe wabhokisi la. Ngabuke emuva. Umuhle yes, so shadi mini yes, awushesha kesa ngesa. Basenze makoti, landa makoti. Landa makoti akabuye ekhaya. Ingakho ngijabula nje. Bese siyakufa Siyahamba ngempela manje. Jerusalema, ikhaya lami, ilondoloze, uhambe nami, zungangishilana. Jerusalema, ikhaya lami, ilondoloze, uhambe nami, zungangishilana. Dawo yami ayikholana, buso wami awukholana. Ilondoloze, zuhambe nami. Dawo yami ayikholana, buso wami awukholana. Ilondoloze, dawo yami ayikholana,
mbuso wami awukholana ilondoloze uhambe nami dawo yami ayikholana mbuso wami awukholana ilondoloze uhambe nami Jerusalema ikhaya lami ilondoloze uhambe nami zungangishila bese ngiyakwazi ukumhlosa ilondoloze uhambe nami zungangishilana dawo yami ayikholana mbuso wami awukholana ilondoloze uhambe nami Jerusalema ikhaya lami ilondoloze uhambe nami zungangishilana Jerusalema ikhaya lami ilondoloze uhambe nami zungangishilana dawo yami ayikholana mbuso wami awukholana ilondoloze uhambe nami Zama.
When we fell in love, not knowing what it was, I will not give you up this time. Darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes you're holding mine. Between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. When you said you looked a mess, I whispered underneath my breath. You heard it, darling, you look perfect tonight. Well, I found a woman stronger than anyone I know. She shares my dreams. I hope that someday I'll share her home. I found a love to carry more than just my secrets, to carry love, to carry children of our own.
time. Libongwe ngabantu, libongwe ngelosi, alikho igama elihle njengalo. Libongwe, libongwe abantu, libongwe, libongwe ngelosi, alikho igama elihle njengalo. Libongwe ngabantu, libongwe ngelosi, alikho igama elihle njengalo. Kameni kayise elendodana lamoya ongcwele, amen. Uyinkosi enamandla, unguNkulunkulu phakade, ngaphandle kwakho asinayo omunye uNkulunkulu. Ungu-Alpha, ungu-Omega, uyisiqalo, uyisiphetho. UnguNkulunkulu ezulwini, unguNkulunkulu emhlabeni. Phezu kwa wonke amakhosi akhonzwayo nadunyiswayo, wena wedwa inkosi ephakemeyo, wena wedwa futhi inkosi enamandla. Wena futhi owadala indoda nowesifazane ngelinye ilanga, wabenza ukuthi ngelinye ilanga bayofisana ukuba babe ndawonye. Lenkonzo esihlangene ngayo namhlanje uNkulunkulu, inkonzo wayiqala wena kuqala ensimini yase-Edeni. Baba wethu ongcwele, sikhulela nampa abazalwane bakho uthulile nanangu Matthews namhlanje abazohlanganiswa bebe indoda nomfazi. Baba wethu ongcwele, siyaqonda ukuthi uma ngabe wena ungekho konke sikwenza ukuyize. Siyaqonda uNkulunkulu wethu ongcwele ukuthi umoya wakho ongcwele uma ngabe ungenathi konke sikwenza ukuyize. Sikhulela into eyodwa ke uNkulunkulu wethu ongcwele, umoya wakho ongcwele wehlele ngakithi ukuze konke sisokwenza kusuka manje kube iphunga elimnandi phambi kubuso bakho. Konke lokhu sikubiza sikucela egameni lenkosi yethu Jesu Kristu nongumfeli wethu kuze kube phakade, amen. Ngiyanibingelela ke egameni lenkosi yethu Jesu Kristu, amen. Ake ngenze le disclaimer ukuthi ngijabule ngoba isemshadweni kodwa sengicasukile sezwane. Senginjani? Bayazi la bengihlangene nawo bengilokhu ngibatshela ukuthi ngine commitment enye njengamanje nginabazalwane kufanele ngabe ngiqale nabo ngo-past 11 ngiyazi siba angry. Mina ke ngi-angry kakhulu sezwane because sekumoshakala isikhathi. Kodwa ke kumnandi kusemshadweni angithi. Hallelujah! Hallelujah! Ngiyakholelwa ekutheni mesiqale kuphi enhlambukulweni. Sithelane ini amanzi ukuthi ngimlapha phambi kwenu angicasukile izwi yami gayibuzi, amen. Kodwa ke ithotshiswa into eyodwa ukuthi kumnandi kuhle. Ithotshiswa into eyodwa ukuthi ngibona nangu wesifazana omuhle, ngibona nangu wesilisa omuhle, namhlanje abazohlanganiswa abazoba yini indoda nomfazi, amen. So ke ngoba ngijabuliswa ukuthi abanye bagcina behlanganise bona ngasese. Ubone kuqhamuka ingane ukuthi kusho ukuthi khona umshado khona esingawazi. Sezwana ngithi ubone kuqhamuka ini ukuthi kusho ukuthi ukhona umshado ongekho official kodwa khona, amen. Siyabonga ukuthi laba abahlangene ukuthi bezoba official. Futhi ngiyajabule kuhlele kuthiwa induku enhle gawulwa etiveni. Yebo. So ke ngiyajabula ukuthi lensizwa le uMatthews ubone induku enhle lapha kwaZulu.
nanansi intombazane ibone into enhle lapha kwaNgwane. Amen. Eswatini. Namhlanje bahlangeneke bazoba indoda nomfazi. Ngiyanibongela kakhulu bazalwane ukuthi ke nihlangane kanje. Umshado uyisimiso sikaNkulunkulu esikhombisa umfanekiso wokuhlangana kaKristu nebandla lakhe. Ngakho ke akungabe bikho umuntu ongena kuso kalulana nje nokuba engalulekwanga. Samiselwa ubudlelwane, ukusizana kanye nokududuzana ukuze omunye adinge ukuba nomunye. Samiselwa ukuba kube nekhaya labantwana. Sengathi uNkulunkulu ke enganipha nina wena wesilisa nawe wesifazane ukuba nihlale ebukhoneni bukaNkulunkulu ngaleyo ndlela ekumesabeni nasekumthandeni uNkulunkulu nakhe umuzi wakhe kube uye oba inhloko ngaphezulu kwenu. Amen. Bakhona bakaMkhwanazi la. Amen. Angifuni phela ukuhlanganisa kanti ayikho umndeni. Ukhona bakaMkhwanazi? Ake basukume ngendlela ethile nje ngibabone ukuthi bakhona. Abamkhwanazi abanalo ihubo bezosukuma ngalo. Jerusalem, Jerusalem, inguzi okhanyayo. Jerusalem, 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 umuzi okhanyayo. Halala, halala. Bakhona bakwanyawo la. Yebo. Awu. Nakho kuzohlulwa bakama. Ngeke ngasukuma ngawo njena. Kodwa phela kukhona ke lamazwi nje amancane engicela ukunifundela wona wena Thulile nawe Matthews kafishane nje ngohlanganisa ngawo nani nilalele niyithameli uMatthew chapter 19 I'm reading verses 4 up to verses 6 uMathewu ongcwele umvangeli sahluku 19 ivesi ka4 kuze kube uverse 6 amen. Anifundanga yini ukuthi owadala ekuqaleni wabenza wesilisa nowesifazane wathi ngenxa yalokho umuntu uyakushiya uyise nonina anamathele kumkakhe labo ababili bayokuba nyamanye na ngakho abasebabili kodwa abanyamanye ngakho ke lokho akohlanganisileyo uNkulunkulu mangabe bikho umuntu okwahlukanisayo amen. Ngicela ukumphinda uverse 6 ngoba ngizokhuluma ngaye nje 2 minutes. Ngakho abasebabili kodwa sebenyamanye amen. Lithini izwi ngakho abasebabili kodwa sebenyamanye amen. Ngifisa ke ukukhuluma ngalomlayezo umfishane. Kanti manje umsindo wani lo bangwa emva kwami? Kwenze njani manje? Ake nithola umsindo nayingane ehleli ngemuva. Ngumfundisi othethayo mina bayazi sonela msi ngiyathetha. Uma sekulokhu kubanga umsindo yimi ngedwa ufanele ukukhulume manje ngithi? Yebo. Shat wonke umuntu ke akathula umsindo ukukhulume mina kuphela. Lithena ke izwi kaNkulunkulu ngakho abasebabili kodwa sebenjani? Sebenyamanye. Khona ke lomlezo umfishane engifisa ukudlulisa. I-mathematics anti siyayazi mathematics bazalwane ibalo i-mathematics yasemhlabeni ithi 1 + 1 = 2 angithi siyakwazi lokho 1 + 1 = 2 kodwa i-mathematics kaNkulunkulu ithi 1 + 1 = 1 isingisi sasemhlabeni sithi one more is plural angithi isingisi sasemhlabeni sithini one more is plural
kusho ukuthi uma ngabe sekukhona okunye ngaphezulu kodwa sekuyini sekukuningi sekuyiplural ngithi isingisa samhlabeni sithi wabeka okubili akusasiyona isingulo kodwa sekuyini plural kodwa isingisa sezulwini sithi one more is singular okubili uma sekuhlangene noNkulunkulu kuba yini kuba isingula kuba kodwa amen ngiqonde ukuthi uNkulunkulu akasebenzi ngendlela esicabanga ngayo amen bathandekayo uNkulunkulu akasebenzi ngendlela esicabanga futhi uNkulunkulu akasebenzi ngendlela ecalculate ngasitshela yona uNkulunkulu usebenza ngomfihlakalo yakhe yasezulwini uthi uNkulunkulu labantu ngokwezibalo zasemhlabeni babili kodwa ngokwezibalo zasezulwini babodwa one ngesingisi sasemhlabeni kusho ukuthi bayiplural ngoba bebabili kodwa ngesingisi sikaNkulunkulu bayisingular. They are two but they are one in God. Amen. Amen. Ngifisa ke ukuthi ke bazalwane bami namhlanje niyahlanganiswa nizoba indoda nomfazi you are becoming one. It is true ukuthi umuntu mangabe nibuka ngamehlo still uzobona uthulile still abona uMatthews kodwa uNkulunkulu ezulwini akababoni behlukene babona bemunye. Amen bathandekayo. uNkulunkulu mayibabonge ngesolo likaNkulunkulu asezulwini akabona abantu ababili is one. Ngakho ke bazalwane namhlanje nizohlanganiswa. Matthews ungayikhohlwa ukuthi there is no you without uthulile. Sezwana ngithi there is no you without her. Nawe thulile ungayikhohlwa ukuthi you are incomplete without Matthews. Sezwana ngithi you are incomplete without her and nawe futhi you are incomplete without him because njengamanje anisemunye kodwa seninja anisebabili kodwa seninjani senimunye kuNkulunkulu. Ngakho ke nginifisela konke ukuhlala kahle mndeni nibusisekile ukuthi nithola umakoti namhlanje. And this is my advice to you. Yes. This is my advice to you. Yes. Do not treat them as separate beings. They are one. Yes, they are. Treat them as one. Ningasho ukuthi indodana yeni le lono wale kwaZulu mayisebhehle cha. They are what? One. Ningafuni izinto kulona ikhohlwa lithi hayi ungamtshela umakoti sikhuluma naye wedwa. No, ayiseke imfihlo there is no secret of his now. Yes. They are what? They are one. Nani mngeni wakwatele ningakhulumi nananga uthulile ngicabanga ngikhuluma naye yedwa sekukhona bani manje uMatthews empilweni yakhe. Njengamase banjani? They are one. Banjani? One. Lithi ke izwi kaNkulunkulu lokhu uNkulunkulu akuhlanganisile. Let no one separate. What God has joined together, let no man separate. Unecala futhi unesono umuntu ohlukanisa into ehlanganiswe uNkulunkulu. Cursed is he who separates what God has joined one. Sezwana ngithi? Yes. Ningabahlukanisi niyezwa mndeni? Yes. Niyezwa mndeni waMkhwanazi? Amen. Ningabahlukanisi. Mndeni wakatele. Ningaba ekugcineni couple makoti Mkhwanyana nayo makoti ningazihlukanisi. They will not separate you. Nani ningenze njani? Ningazihlukanisi. Don't forget ukuthi you have a wife. Do not forget that you have a husband. Yeah. Do not separate your nani bangani babo ningabahluka nisi. Niyezwa bashobi zabo. Zikhona impintshi zabo la. Ningabahluka nisi. They are what now? One. I wish you all the best in Jesus name. Amen. Amen. Seningaphenduka ke nibukane. Sizocela uma kukhona ongamphathela umakoti ibouquet yakhe. Nizoqala ke ngawe ke angazi ke ukuthi ke ngesiswati contact ukusoma ngithi ukushela ngithi ngesiswati yesiswati angazi ke ukuthi ubani wasoma umunye lapha esitweni washela umunye wase wena washela cha. The reason why I'm asking is because siphila kwe democracy wonke umuntu manje uyawazi ukushela ngithi so ke sizongena ke kuloko
ngizocela ke Mkhwenyane amukuphi ukuthi uzokwazi ukufunda ngizokusho ngesiZulu zokulandela lo. Phambi kukaNkulunkulu naphambi kwaleli bandla, phambi kwaNkulunkulu and phambi kwaleli bandla ngiyaqinisa ukuthi angisazi isithiyo. Ngiyaqinisa ukuthi angisazi isithiyo esingangivimbela ukuganwa uThobile. Umbize ngegama lakhe. Nguthulile. Yebo. Siyabonga makoti phambi kwaNkulunkulu naphambi kwaleli bandla. Phambi kwaNkulunkulu naphambi kwaleli bandla. Ngiyaqinisa ukuthi angisazi isithiyo. Ngiyaqinisa ukuba angisazi isithiyo esingangivimbela ukugana. Masusha amagama Mkhwena wakho. Ubonkosi Mkhwanazi. Amen. Sikikizeleke. Njengamanje ke bazosho ama-vows lawa abhalwe la uma ngabe sebefaka indandatho bazosho ama-vows. Ngiyakuthatha wena Thulile njengendoda yakho. Ngiyakuthatha wena Thulile njengendoda yakho ukunamathela kuwe futhi ngibe ngowakho kusukela namhlanje ebuhleni nasebubini ebucebini nasebuphofini ekuguleni nasekuphileni okukuthanda nokukunakekela size sahlukaniswe ukufa isifungo sami leso saphakade ameni makoti ngiyakuthatha wena usho amagama omyeni wakho njengonkosikazi wakho. Ngiyakuthatha wena bonkosi njengenkosikazi yakho ukunamathela kuwe futhi ngibe ngowakho kusukela namhlanje ebuhleni nasebubini ebucebini nasebuphofini ekuguleni nasekuphileni ukukuthanda nokunamathela kuwe size sahlukaniswe ukufa leso isifungo sami saphakade amen. Nazi indandatho zabantwana bakho eziwuphawu olubonakalayo lwesifungo esingabonakali. Baba uThongcwele zibusise ukuze zenze umsebenzi wokubakhumbuza ukuthi akasekho uThulile ngaphandle kaBonkosi nokuthi akasekho uBonkosi ngaphandle kaThulile. Baba uThongcwele siyathandaza egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha zibusise lezi indandatho uNkulunkulu wethongcwele ubusisa abantwana bakho abazoyifaka kusukela namhlanje beze bahlukanise ukufa benamathele kuwe ngoJesu Kristu Nkosi amen. Kanithathe lo nimisa lapha izomisa khona ukukunika ke so you say whichever weights akho nenhlizweni yakho ezofaka indandatho esandleni sakhe. Namhlanje Thulile Makhosi Nyawo ngithi kuwe ngiyavula manje ngalo phiso oqala lo ngiyavula kuwe nawe sengiyavula manje Thulile ngiyaphinda manje ngithi ngalo phiso wesibili lo ngimi uqobo lwabo uBonkosi Mkhwanazi ngiyangena manje kuwe ngiyangena enhlizweni yakho nesiqiniseko ukuthi akukho omunye umuntu oyophinda angene enhlizweni yakho ngaphandle kwami sengimi manje ngiyangena ngalo phiso wesithathu lo ngiyasho ukuthi kuwe lo sangenile phakathi kuwe ngiyavala ke manje akukho omunye oyake angene la ngimi ngiyoze ngiyofika la ngingene khona sekuyavala ke manje
Semsilo khona sizobuza. My KFC. Yes. Yes. My green grass of London. Ish. Yo. My Nando's. Yebo. Stove sam samalahle. Yes. Yo. Into ezilahla. Mhlubulo wami wokulala. Yebo. Delight lami lokweneka. Yebo. Ngaphandle kwakho ngayini. Yebo. Ngithi ngale ring engikufaka yona kuwuphawu lokusenhlizweni yami, uthando enginalo ngawe nangendlela engizizwa ngayo ngaphakathi kwami. Ngithi namuhla njengoba ngilifaka nami ngisho njalo ngisuke sahlukaniswa ukufa. Yebo. Njengoba ungenile nami ngiyangena kuwena ndonga wale nkosi. Sithandwa sami. My symposium. Yes. Oh, Jehovah. Jehovah. My God. King. Yes, God. My Queen. Yes. Namhlanje ngiyasho ngithi my Queen. Ngalokuphelele. Angisabi lutho. Officially so. Ngithi kuwe mama, asa ubone na into ezo ukusiza. Ukuthi yini manje ezokusiza? Iyalandela into ezokusiza. Yes. Sitholile. Sweetheart. Who's sweetheart? My Nandi Nandi. Yes, la usuka Undi yakona. Oh, my sugar and spice. Ngithi kuwe. Ngalolu wasileli. Ngithi kuwe. Uze usazi isikhathi sekubuya ekhaya. Amen. Akubuya ekhaya la ngishonile. Uze wazi ukuthi mina njengendoda yakho angidli ebusuku. Ngidla kusakhaya ngoba ngadla ebusuku zozendlela amaphela. Number 1. No Marian. Kuyisipho. Nje. Ngiyayifakela wena sithandwa sami kuyisipho engikupha sona. Amen. Okubaluleke kakhulu ilokhu okusenhlizweni yakho. Lokhu is just a symbol. Sibalulekile ileso singaphakathi kuwena. Ozohleze sikhumbuza njalo ngaphandle ukuthi uzibuke iwash ukuthi ibani ihora. Nalo futhi liyisipho. Iyashisa lento. Umshado lento. Njengalokhu ke senifungile phambi kwaNkulunkulu naphambi kwaleli bandla, ngiyanibopha ke manje komunye nomunye. Ngiyakubopha wena Matthews, ngikubophela kunangu uthulile. Thulile nawe ngiyakubopha, ngikubophela kunangu uMatthews. Lokhu uNkulunkulu mangabe bikho asekuhlanganisile, mangabe bikho umuntu okwahlukanisayo egameni kaYise nelendodana nelikamoya ongcwele. Amen. Amen. Thwalisanani imithwalo yenu nigcwalise kanjalo umthetho kaKristu. Kwase kusondela kuyabafarisi bamlinga bathi kuvunyelwe yini ukuba indoda ulahle umkayo noma ngaliphi iqala na? Waphendula wathi kubo, anifundanga yini ukuthi owadala ekuqaleni wabenza wesilisa nowesifazane? Wathi ngenxa yalokho umuntu uyakushiya uyise nonina namathele kumkakhe, labo ababili bayokuba nyamanye. Ngakho abasebabili kodwa sebenyamanye. Lokho koNkulunkulu akuhlanganisile mangabikho umuntu okwahlukanisayo. Indoda mayinike umfazi okumfaneleyo, nomfazi anike indoda okuyifaneleyo. Umfazi akanamandla phezu kowakhe umzimba.
kodwa indoda enawo. Kanjalo nendoda ayinamandla phezu kowayo umzimba, kepha ngumfazi onawo. Amen. Kepha njengalokho ibandla lithobela uKristu, kanjalo nabafazi mabathobela amadoda ezintweni zonke. Madoda, thandani omkenu njengalokho noKristu walithanda ibandla. Amen. Amen. Matthews usungamembula ke nkosikazi. Hawu, amlume. Baleka mfundisi. Hayi KFC. Hayibo. Nguye. Nguye bensengathembi. My everything. Sweetheart. Love you. Without you, I'm nothing. You are everything in my life. I love you. I promise. Until death do us apart. Kiss the bride. What's your name, mfundisi? Ebo. Siyabonga ngesikhathi ke sizosayina njengamanje. Ngicela besosayina nabo besondele. I'm really I have run out of time. Kushuthi kuzobe kuculwa noma kudlala ingoma. Khathi sasayina. Woza DJ sibe sidansa nje. Besayina phone. Yebo ngiyabingelela, ngiyanethulela ke manje. Nanku umndeni omusha kaMkhwanazi. The new from the box. I present to you the newlywed. The new Mr. and Mrs. Mkhwanazi. So from today onwards, uThulile would no longer be known as Nyawo, but as Mkhwanazi. So ke ekugcineni ke ngifisa ukusho lamazwi ukuthi makoti nomkhwenyana kuthiwa the word love is not a verb but it is a noun. It is a doing word, which means uthando lunjani luyenziwa. Amen. Amen. Love is made. So ke go and make love. Know that God, you are under God's protection from now on. Says what? So angazi ukuthi ubani usa certificate but have officially handed over their marriage, their temporal marriage certificate to ukuthi bubufakazi bokuthi njengamanje seniyindoda nomfazi. Amen. Amen. Sizophakama ke sonke sithandaze. Sithola isibusiso. Nasiphendukeni naba abantwana bakho ngiyabathandazela ngibeka izandla. Vikela umuzi wabo omusha bazowakha. Uvikela ihlobo zabo, uvikela abantwana babo, uvikela imisebenzi yabo. Wenza bakube nenala emzini wabo. uNkulunkulu ongcwele ayibe kude indlala nomuzi wabo. Alube kude usizi nomuzi wabo. Akuhlala injabulo, ungahlali ingxabano. uNkulunkulu wethu ongcwele ngibeka izandla, wena wehlisela isibusiso phekwabo. Babusise, ubusise ngisho izizukulwane ezizozalwa kubo. Egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Amen. Amen. May we all receive the benediction.
The Lord bless you and keep you. The Lord make his face shine upon you and be gracious unto you. The Lord make his face shine upon you and be gracious unto you. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Isiphelile-ke inkonzo kaMfundisi. Akangimemezele ukuthi from now onward kuzokwenzakalala. Yebo. Ngicabanga sazana kwamakoti lokuqhenya. Mhlawumbe nami sengayithuka sengithola nje leswazi lenkosi bakithi. Yashintshwana phela. Kuyashintshwana. So kwamanje ake sazane nje bebe besasilungisela ngale ama refreshment before singene ngaphakathi. So kwamanje ake sazane ngizokutshela Aslan evlensen himala Aslan evlensen himala Awe so galame Think to melum laye so Aslan evlensen himala section 2 number 1 angithi siyambona nawe uthathe video lapha ayithi siyambona so uqashiwe ukuthi sikwazi ukuyithenga nokuthathe necamera futhi le ndawo le singayigcwalisi yabona lapha kuma page umshado wa7 kusiwa kwa7 yakuthize siyagcwalisa yawuphele khona uthathe la video nawe uphele khona ukuze sizovumela umakoti nokhonyana benze izinto angithi sizokuba khona ngithi awube uma kunjalo akukwenzeka uphele okwesibili nebona nayo i-catering yethu eqedwe
Mkhwanazi. Ngibingelele abakwaMkhwanyana. Ngibingelele abakwamakoti ney'hambeli. Njengoba kubhaliwe uma ukuthi ninalo uhlelo. Kubhaliwe laphana kuthiwa ngibingelele greetings by uMC. Ngeke ngibize igama kodwa uNdlovu ugatsheni. Ngizocela nje siphinde silalelane ukuze sikwazi ukuphusha lolu hlelo noma kunzinyanyana ngenxa yemike. Kodwa ngicela sibekezelelane. Ngizocela singakaqali nje izikhulumi zethu zibe sweet and short. Sweet and short. Isizulu esithi lamagama amafishane lawo yona dlengane ngokujiya kusho isizulu. Sithi amagama amafishane adle ngokujiya asibe lapho ke ekhulumeni zethu. Ngaphandle kokumosha isikhathi cela sehlisa umsindo. Cela sethi angizukukhuza umsindo kaningi asikho crash sisemshadweni. Ngicela ubaba umfundisi uMkhwanazi azosivulela ngomkhuleko ngoba yonke into ivulwa ngomkhuleko ukuze ihambe kahle. Socela simsukumise ngeyekubo siphakame sivule ngomkhuleko. Ngiyabonga. Asiqale nje ingoma enamandla yokusondela kuNkulunkulu. Kanye nawe Nkosi yami, kanye nawe Nkosi yami, ngihombe imidlalo yonke, kanye nawe Nkosi, kanye nawe Nkosi yami, kanye nawe Nkosi yami, ngihombe imidlalo yonke, kanye nawe Nkosi yami. Hallelujah. Babe wethu longcwele Nkosi yamakhosi simakathe wesilo lomhlaba. Siyakubonga babe nasemini ukuthi uNkulunkulu wetinhlelo donke letinhle letadalwa kuwe. Sibonga ukuthi uNkulunkulu longavumi lokuqalile kuphelele etene. uNkulunkulu lokucedzela wakakho umsebenzi. Sibonga kwethembeka kwakho kuNkulunkulu etinhlelo donke. Namanje babe sikuniketa livumo siyakumema Nkosi kusedakuqhubeka inhlelo. Yiba khona uNkulunkulu wethu longcwele. Noma Nkosi kungabakhona babesikhala kodwa nakukhona wena. Konke Nkosi kuphelelisiwe embusweni wezulu. Ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha siyamema moya longcwele, siyamema lizulu, simema licobo lwakho Jesu Kristu nawe uNkulunkulu. Phakathi kwethu ubuse uqhubele inhlelo ngemandla lamangalisako lavela ezulwini. Amen. Siyabonga. DJ uyozela lokho ozokwamukela ihambeli zethu sweet and short. uMr Thembiso Zungu kwabini sondela ngaphambili waza DJ. Ngiyanibingelela egameni lenkosi. Ngizole indlu. Ubaba uZungu lo. Ubudi kamakoti. Ngiyabonga ihambeli ezisihambele eyisuka eindaweni ezahlukahlukene engizibale. uDJ ukhale ngesikhathi ukuthi sihambile. Thina siyanemukela nonke ngeke nibale ngokuhlukana kwethu kodwa siyanemukela kulomcimbi esinawo sijabuleni semnandi siyabonga. Awuza DJ. Sisemshadweni. Singadumala sizile ukuzongcwaba sisemshadweni. Awusha DJ. Shona. Ngicela ukusondeza ozokhulumela esayidini engxenyeni yakwamakoti uMr Mandla Cele Ndosi sondela waza DJ.
Ninjani ethendeni? Awunaze nabahle kwamnandi nokuba nani. Ngibongela ihambeli zethu ezisivakashele zakuba Mkhwenyana. Bongele nabakhaphi babo. Lana ngikhulumela ubhuti kahle kahle akekho ubanjwa amatoka. Kahle kahle siyabonga baba Mkhwanazi abasenzele khona umshana wami lo ophumayo njengamanje uyokhanda umuzi wakhe. Sibonga kakhulu emndenini wamkhwanazi nasilobolela kahle sonke sithokozile ekhaya. Sibonga kakhulu uma senihamba ihambe kahle nenkosi phakathi siyabonga. Ngiyayithanda le nto enziwa izikhulumi zami la. Ngiyayithanda. Lalela sengibiza ozokhulumela abakwaMkhwenyana. Bengiyithoka amakoti uzokufaka lokhu kudla. Athi ngiyabonga muhle kanjani? Noma sizombona after 5 years simficela. Uma yasengakho nje ayimpi. Ngiyayiphaka. Iphaka yimi. Ngicela uzokhulumela abakwaMkhwenyana. Mr Sandile Mkhwanazi. Waza DJ. Sanibonani emshadweni. Amen. Into ukhulumela bakaMkhwanazi. Empeleni ngintoba bongela ubakaqele. Amen. Siyabonga bophele. Yathi nento entolenhle. Nakhulisa umuntu lomuhle namkhulisele eMkhwanazi ngoba benathi ukuthi bantu labakhulu. Siyabonga. Nangithi ngiyabuka la mva kwami ngibona nje kukhanya bha. Kuyawukhanya kaMkhwanazi ukuthi cha. Ngenxa yemsaweni bophele lenisendele wona nisakhulisa nomntwane. Siyabonga makoti. Vele bayathanda laba kaMkhwanazi. Wende into leyenziwa phela. Siyabonga phela. Ngeke nganze kakhulu ngidawubonga nje sonke sive lesitile kutosifakazela ukuthi thina nabakacele sesihloko. Sitawujabula futhi ukuthi ubuhlobo bethu buqhubeke buyembili. Lobuhle lenibendile la. Uncane kunabo lokutawuqala nasiphuma la buyembili. Amen. Kodwa mangidedele ngiyangiphoxa ngihlala phansi. Senze suku. Ngidedela kancane. Yazi ngendlela lesisikhulu ngayo lesi stage kodwa ukuyibhluka impela. Iwiphi izosala phansi. Ngiyatshela mina. Ulungile ngoba yimi uphethe intambo. Sazoba nerawo nje shikisha. Shikisha. Wafutha umlilo namazamba. Ulungile. Ngicela ukusondeza umngani kababa uMkhwanazi uMkhwenyana azokhuluma le ndoda uthi uyikhuze kubantu abangakho abarong ukuze athathe right. Ngiyahluphana nabangani ngiyathanda ukufihla. Ungafihli ke mngane. Ungafihli. Ungafihli. Mr Lazarus Mkhwanazi cela sondela phambili waza DJ. Sanibonani. Maye kumnanzi kubalala. Usihambi kutwami. Siyanibingelela bazalwane. Siyanibingelela bazalwane. Kutwami siyabonga. Siyabonga lokwendile kuhle. Mina ke ngihamba na Jesu buka le mic nalabanye besolo ingekho seyikhona lokusekela. Hey. Siyabonga lokulosendele kona. Sihlangene ngebumnanzi lana asikahlangani ngalokubi. Nakusukuma ukuthi lo tokhulumela abangani suke semgcwabeni.
uthi sekutaba ukukhulunyelwa abangani kodwa namuhla usihlanganise ngenjabulo. Siyabonga. Kuncane kufishane lengifuna kunitshela kona. Khohlwa ngalokusemuva lokwendekile ngeke kushintshe lokho. Lotakushintsha ngalokukwendeka kusasa. Lokwendeke ngasemuva, forget about that. Focus. Sasa kuthi kutawo kwendakalani. Ungaphili ku-1993 siku-2019. Ungaphili emuva. Impilo ibheka phambili. Niphathane kahle. Dinikete isikhathi nemndeni wakho. Makoti siyabonga. Dinikete isikhathi nemndeni wakho. Ninakekelane. Siyacela ningangene emkhathisini wabo. Batikhethele, batithanzanele. Singabehlukanisi. Utikhethele ubonile ukuthi kuhle lokhu kumfanele yena. Asibasupporteni. Lapho nilahleka khona, sikhona sibangani benu. Sibonge make babe, siyabonga. Akusiko ukuhlakanipha kwenu kodwa kungumusa waNkulunkulu. Lokho lokwendekile. Siyabonga. Lokuthi benihlele enkosini ngiko kunje namuhla. Nalokho lenibatshela kona bekuliqiniso naku namuhla. Siyabonga kakhulu. Niqhubeke niphathane kahle. Nibahle nje asifuni ngalinye ilanga kumbona sane ngongoma. Nangabe mhlawumbe sovuka ukuthi mngani wami naku sekulukhulu kakhulu manje ufuna uhambe umshiye utawubuya sekungcono. Hallelujah. Hallelujah. Ngiyamthanda kakhulu uNkulunkulu. Sekusamshumayela. Hayi siyabonga. Uthi ubhuti Lazarus uhamba noJesu. Yimi kolethele Mike. Usungabheka ukuthi ubani uJesu. Ufuna ukuthi lokuqala kodwa yimi olethele Mike. Before azokhuluma ubani uJesu. Ngiyayibonga. Ake ngisondeze umngani kamakoti. Ngani kamakoti ungafihli. Ungafihli. Ngiyazi uzovela khona la. Ungafihli. Usho nje ngomngani wakho. Siyayithanda lezi ngoba yizona ekuthi mase kuneyinkinga bese kuthiwa hey ndoda ake sidlale nayo DVD ungabisakwenza lokhu nalokhu. Kulungile ngaphandle kokumosha isikhathi ngicela uMiss Mbali sokhulu asondele ngaphambili. Ayijayive nje la. Sokhulu awujayive. Tetela DJ. Mkhwanazi ngibingelela umndeni wakacele bese ngibingelela osingabo ngokukhethekile kakhulu umngani wami lo ngiyabonga ukuthi sekuzongafika losuku ngiyajabulela kakhulu umakhosi uthuli ngimbiza ngawo ufana nosisi kimi ufana nomakini okhulu kakhulu-ke lokho okwenzeka namhlanje akungithusi ngoba vele ngangibe sengikwazi ukuthi kuzokwenzeka so ngiyabonga silala ngibonga kakhulu umngani wami akakwazi ukukhuluma ngisho ecasukile vele Mkhwanazi usuke sethetha-ke lapho seqedile ngaphandle uma uyoshintsha uMkhwanazi akakwazi ukukhuluma shame ngiyamazi and ungifundisile ukuthi bengithi mengicela into kuyena ethi ngisazokhuluma nesipara wakho asuke mina ngithi hawu ngani ngicela kuwena mina ethi cha ngisazotshela usipara wakho
Ngiyolinda. Hawu thola umtshela isibalo ethi cha umtshela. Ngisamele yena ukusamfonela. So ngiyababongela kakhulu. Khona nalokhu nale nkulumo ehlezi isho ukuthi wesithathu akafuneki. Mina ngokwami ngiyamthanda wesithathu onguJehova. Mhlaze nimfaka njalo phakathi kwenu. Mhlaze nibika kuye njalo inkinga zenu. Ningamyeko wesithathu ngaphandle komuntu wasemhlabeni kuphela kodwa uJehova nihleze nimkuye njalo. Ngiyanthanda abangani bami bobabili laba beminyaka. Hayi kusuthuli kuphela umngani wami Mkhwanazi umngani wami omkhulu. Ngiyabonga.